Sanibonani, welcome back to my channel, welcome back to Umnkosi Nophilile. Ngiyabonga kakhulu ke for joining me. Thank you so much. Ungakhohlwa ukuthi subscribe mangabe lokungaka subscribe uzuphuthele izindaba, subscribe, like video and ushare video into kanjalo guys, yenza konke okufanele ukuze ke sizokhula ke siyishane. Okay, besikhulumile lapha ngokuthi uzohlonishwa namhlanje umama uZanele Mbokazi ngomncwabo sesigabeni sesibili ezingeni lesifundazwe lapha nomama bengumsunguli wama Crown Gospel Music Awards umama uZanele Mbokazi oshoneke ngomsombuluko emva kokuthi ahlasele isifo somdlavuza. You guys besibonile ke mayelana ngememorial service yakhe namhlanje ke is a funeral service. You guys yabona ke laphana kuhle kuyacwebezela yonke into abamenzile yona is very very beautiful. Umama uhlonishwe kakhulu you guys kuyabukeka kuthiwa iyaqala ke laphana eDurban ICC ke inkonzo yomncwabo kaZanele Mbokazi Nkambule. uZanele ushonele esibhedlela ngomsombuluko ngemva kokuthi ahlasele ke isifo somdlavuza. Basibonisa kama video mhlambe ngizoyilahlela on my screen enye yama video. You guys I will mute it bese ngiyilahlela ke lana ku screen sami ukuze ubone ke okwenzekayo as I am recording. You guys into eyenzekayo njengamanje ke laphana ngase Durban ICC I think ever since kuqalwe ngo9 asithi mhlambe sebeqedile kwamanje angazi ngoba manje is 2 o'clock for me. So umbishop uBenjamin Dube laphana eduduza abathamela inkonzo yomncwabo kaZanele Mbokazi Nkambule eqhubeka laphana ngase Durban ICC ezisibona ke ama visual. You guys bengithi ngisharele nje the undergoing funeral service yaka mama uZanele Nkambule. Siyabona ke nobaba lapha nesenza umsebenzi wakhe uDwebo Mofi uZanele Mbokazi enkonzweni yakhe yomncwabo eqhubekayo ke laphana. Isithombe sibona ke babo Rasta laphana naye esenza umsebenzi njengenjwayelo sinokumbona njalo ebadweba. So yami lapha sibona ke lapha indlovukazi yomculo kokholo Rebecca Malope ecula ke lapha emncwabeni womngane wakhe uZanele Mbokazi. Siyamaza umama Rips you guys naye ke kade ecula lapha. Ngizowathatha ke lama clips you guys ngiwamute bese ngiyawalahlela ku screen sami ezisikhuluma nje you guys ekuqhubeka ke umsebenzi womncwabo kaMama uZanele Mbokazi. You guys kubukeka ngathi wonke umuntu ukhona lapha. Ngicabanga mhlambe yimi ngedwe engekho. It is so beautiful, it is filled. Listen kugcwele wow you guys inhleke into abayenzele umama uZanele Mbokazi sengathi umoya wakhe ungalala ngokuthula aphumule. You guys siyabona ubaba uBishop naphana evela ke kuma video into ekanjalo okunye nokunye kuzobe ke you guys ngingakubonile mhlambe ngizona update anzokulahlela again kwenye video elandelayo ke kodwa ngizonithathela wona lama video ngiwamute ke ngwalahlele ku screen sami kwenzela ukuthi just in case awubonanga okade kwenzeka ke ngizokusiza ngidonse lama video ke ngiwaphosele ku screen. It is a funeral service yaka mama uZanele Mbokazi engathi ngalala phumula umama obethandeka kakhulu kasi she was the radio presenter the legendary radio host into kanjalo you guys show yakhe laphana ethi Eshilo into kanjalo uthiwa waqala ukugula ke vele esemsebenzini wasethalela esibhedlela ke ever since you guys kwalomhlaselo kuyinto kwamhlasela kuze kunamhlanje nje usiye wadlula emhlabeni ke namhlanje umsebenzi wakhe ke ukuthi uyabekwa ke lapha you guys bahlangene lapha ngase Durban ICC as you can see on my screens. You guys angathangala laphumule inkosi yami ubethandeka kakhulu. Sizwile kunabantu ababuye endaweni yakubo ade bekhala bethi yo balahlekele you guys sebeyosizwa ubani bebethembele kuyiMama uZanele Mbokazi kuthiwa ubesiza noma ubani. You guys bengenandaba nokuthi ubani wakuphi nobengakwazi kodwa ungakhalela kuyithi Mama uZanele ubekwazi ukuthi akusize ngenhliziyo yakhe emhlophe. You guys sibone bekhala kakhulu abantu including umndeni wakhe including umyeni wakhe ubaba uBishop uNkambule into kanjalo. Kuningi okwenzekayo lapha mhlawumbe okunye kuzuze emva mangabe sisiwatholile ke lawo ma clips and nalolo daba lakho konke okwenzekeleyo in full I will definitely update you. May umoya kaMama ulale ngokuphumula usebenzile you guys usebenzile. Thank you so much for watching le video. Okay, asiphinde sibonane kwenye elandelayo. Bye.